Sanibonani, igama lami uLindiwe. Welcome to Zulumite's Word of the Day, Kitchen Vocabulary Series. Today's word is thela, which means to pour. For example, ngithela amanzi, which means I pour water. Ngithela amanzi. Another example would be ngithela amanzi phakathi ebhodweni. I pour water inside the pot, which is a place. Okay, let's do that again. Ngithela amanzi, I pour water. Ngithela amanzi phakathi ebhodweni, I pour the water inside the pot, which is a place. Thank you very much. Ngiyabonga kakhulu. Hope you use these words in your kitchen. Salani kahle.